igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Anginibingelele bazalwane egameni lomfelo wethu uKristu Jesu. Hallelujah. So amaviki amabili singekho phakathi kwenu. Hallelujah. Kule viki nje elidlule ngiyathanda abafethu angazi inkinga engophi kodwa adjustela kahle nje ehlise ibase bese ninginyusela kahle. Hallelujah. Kule viki elidlule nje besambile we were visiting our sister church at Cape Town. Amen bazalwane. They were hosting khona ivuselelo for the past 3 weeks khona. Amen bazalwane. Inkosi yabayinhle yahamba nathi kakhulu yasithwala saze sabuya naku sesibuyile siphephile. Amen bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu ngakho lokho. Amen bayigcwele. Amen. Inkosi ngaso sonke isikhathi uyabagcina abantwana bakhe futhi siyabona ukuthi nani bazalwane usagcinile esandleni sakhe somusa. Hallelujah. Nguzwane obaqala ukufika. Hallelujah. Sindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Zathethelelwa izulu zami zahlanzwa. Hallelujah. Hallelujah. Akukho-ke okunye esihlangana ngakho ngale kokukhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngoba kunento esiyimisele ngayo ukuthi konke sikwenzayo we want to reach a full potential. Amen bazalwane. Yokuphila kwethu. Hallelujah. Ngoba kuyiqiniso khona ukuthi umuntu uma ngabe ephila nje emhlabeni they are living on a half potential. Sometimes it's even much lower than half. Amen bazalwane. Ngoba iqiniso lithi umuntu akakwazi ukufeza ukuphila kwakhe kuphelele engenayo uJesu empilweni yakhe. Amen bazalwane. Ngakho ekuphileni kwakhe konke into asike idinga kakhulu umuntu ukuthi akaqale ehlangane noJesu bese kuyima eqala ukuphila. Amen. Yosho njalo ngelinye ilanga incwadi yaka John chapter 3 mawufunda amavesi asekugcineni ngazi noma 36 uthi yena bonke abamamkela noma bonke abakholwayo bayafumana ukuphila okungaphakade kodwa abangakholwa abaye ukubona noma baye ukufumana ukuphila. Okusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu akaphili uma ngabe uJesu engekho empilweni yakhe. Hallelujah. Amen. Ngisho angaba neminyaka eminingi ekhona emhlabeni kodwa they are not regarded as being umuntu ophilayo. Amen bazalwane. Amen. Aze ahlangane nenkosi uJesu. Hallelujah. Amen. Ngakho siyabonga kakhulu uNkulunkulu osasenzele lo musa ekuhlanganeni kwethu ukuthi sibe nakho nje kumkhonza uNkulunkulu njalo siba nakho ukukhumbuzana sivuse lo muntu ongaphakathi silwele ukuthi lo muntu ongaphakathi akayibambe zonke into zakhe. Bake bathi abanye-ke umuntu uma kukhulunywa ngokukhula komuntu spiritually akakhulu umuntu kamoya ngoba umuntu kamoya uphelele emuntwini. Amen bazalwane. Kodwa kukhula ingqondo yomuntu. Ingakho uNkosikazi Paul ethi manenziwe be renewed. Amen bazalwane. Be transformed by the renewal of your mind. Amen bazalwane. Ngoba ukhona umsebenzi edinga ukuthi wenzeke engqondweni yomuntu. Amen bazalwane. Emsiza ukuthi ekwazi ukuhambisana nalomuntu kamoya ongaphakathi kwakhe. Amen bazalwane.
sike safunda ke emavikini adlule sathola ukuthi wahamba kwafika lapho uNkulunkulu eba disappointed khona ngomuntu lithi iBhayibheli waze wathi uNkulunkulu ngiyayisola ukuthi ngimdalele umuntu ngoba umuntu useyinyanga nje amen bazalwane ngoba uNkulunkulu wayedale umuntu engumuntu kamoya ebekufanele noma bekulindele ukuthi ekuphileni kwakhe aphile awumuntu kamoya amen haleluya ake sifundeni bazalwane sizofunda nje encwadini kaJohn chapter number 4 Baba
verse 19. Oh, Jesus. Lesizulu verse 19. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiyabona ukuthi ngumprofeti wena. Yes. Verse 20. Okhokho bethu babekhuleka kulentaba. Nina ke nithi iseJerusalem indawo lapho kufanele kukhulekwe khona. Hallelujah. Amen. So funda nje kafushane nabazalwane bese sizothandaza. Uhlala nje le ndaba enhlizweni yami nomoyeni wami namhlanje ukuthi sike siyibuke sibandla lenkosi. Hallelujah. Amen. Ngoba lapha esifunda khona sithola uJesu ehlangana nowesifazane othile waseSamaria. Elithi iBhayibheli lowesifazane watholakala ngezikhathi zasemini around midday eyokhelela amanzi. Hallelujah. Amen. Mayehlangana naye uJesu uthi Frau van Samaria gee my 'n bietjie water. Nkosazana waseSamaria ngicela ukukhelela amanzi. Yasiyaqala ingxoxo phakathi kukaJesu nalowesifazane. Hallelujah. Into esiyitholayo ukuthi lowesifazane eqhubekeni kwakhe bexoxisana noJesu sithola ukuthi ukhona izinto ngaye lowesifazane uJesu alokezembula eyiphenyisise empilweni yakhe. Amen bazalwane. Hallelujah. Uyaqala lowesifazane uthi kanjani ngoba phela mina nani isizwe samaJuda nesizwe samaSamaria asidlelani, so ngicela kanjani ukuthi angikupha amanzi. Amen bazalwane. Useyachaza kuJesu ukuthi kube bewazi ukuthi ubani lokucela amanzi wena ubuzowacela kimi. Hallelujah. Yaqhubeka ke ingxoxo phakathi kwabo sekuze kufika lapho uJesu embuza khona athi uphi umyeni wakho? Uthi lo wesifazane cha anginaye umyeni. Uthi uJesu usho kahle. Hallelujah. Ukuthi awunaye. You have 5 husbands, even the one that you have right now is not your own. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyayithanda kakhulu indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Amen bazalwane. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uthi mangabe ehlangana nomuntu qale uhlola konke ngaye. Amen bazalwane. Ahlolisise izono lakhe, ahlolisise imicabango yakhe, ahlolisise inhliziyo yakhe. Amen bazalwane. Amen. Simthola ke uJesu enza the very same thing kulowesifazane. Amen bazalwane. I-process ekaNkulunkulu yokusiza umuntu ithi uma ngabe uNkulunkulu esondele emntwini ezosiza umuntu uqala emuva. Amen bazalwane. Athathe zonke izono zakhe nokubi bakhe abheke ngaphambi kwakhe. Amen bazalwane. Ebese uma ngabe sekubekile phambi komuntu uselindela iresponse yakhe umuntu. Amen bazalwane. Ngoba angithi inkinga esinayo singabantu ukuthi kaningi sinesicabanga ukuthi lento engingakaze ngitshele umuntu ayaziwa umuntu noNkulunkulu akayazi. Kanti into yokuqala uNkulunkulu akayenze uma ngabe ehlangana nomuntu
ukuthi adalule lezi zinto ezithekile ngawe ukuze ubone ukuthi yazi phambi kaNkulunkulu ngifana nomuntu ongaqokile. Amen bazalwane. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi uma ngabe ezosebenza empilweni yomuntu aqale amkhumule zonke izinto nayikhohlise ngazo yenqobo lwakhe ukuthi lo muntu afone ukuthi yazi njalo noma bengingabakhohlisa abantu kodwa uNkulunkulu akinayo indlela yokumkhohlisa. Haleluya. Khona umhlabeleli kwakuhlatshelela kudala babunyathu wawuthi ungayifihla izono zakho izwe lingayiboni kodwa usoze wayifihla kuye. Amen bazalwane. Haleluya. Umkhala lapho ke lo wesifazane uJesu uthi nayo le ndondo nayo manje akuyona yakho. Amen bazalwane. Ngoba yena lo wesifazane uma ngabe ubheka ukwenza kwakhe uyabona ukuthi nasezweni ayephila kulo wayesenegama elibi ngenxa yezono zakhe. Uma ethwele leli gama elimbi ngezono zakhe wayesezehlukanisa nabanye abesifazane. Amen bazalwane. Ngoba abesifazane ngalesi sikhathi bonke bekuhama housewives bahlala ekhaya. Umsebenzi wakhe wonke ulapha ekhaya, ukugcina ikhaya, ukugcina lihlanzekile, ukukhulisa izingane. Amen bazalwane. Ukuthi ibingekho enye into umuntu wesifazane ababhizi ngayo ngaphandle kokugcina nje ikhaya lakhe. Ngokuthi kwase kuyinto ejwayelekile ukuthi abesifazane emzini baphuma ngesikhathi sasekuseni beyokhelela amanzi. Amen bazalwane. Haleluya. Ngoba babekhetha kakhulu ukuthi uhle siwakhelela amanzi ngokuphola kwelanga. It's either ekuseni lisaphuma noma late ntambama lapho seliphole khona. Bese emini siqhubeke nemsebenzi yasendlini. Kodwa lo wesifazane uma ngabe uyifunda le ncwadi sithola ukuthi waphuma ilanga libalele. Amen bazalwane. Ngenxa yeshame yezono zakhe waphuma ilanga libalele eyokhelela amanzi. Engathi uNkulunkulu wayemsetele le appointment. Amen bazalwane. Ukuthi namhlanje kukhona okuhlukile ozokuthola. Haleluya. Haleluya. Lapha ke esifunda khona uJesu usemtshelile indaba zakhe lowesifazane. Wathi kuye wena nale ndoda onayo manje akuyona indoda yakho. Wamangala owesifazane ukuthi kanjani. Ilapho ke sekuphuma leli gama lomprofeti uthi wena Nkosi ngiyabona ukuthi wena kahle kahle ungumprofeti. Haleluya. Amen. Kodwa manje inkinga yakhe akafuna ukugxila kulento uJesu amthinta kuyo. Amen bazalwane. Ngoba phela uJesu kuzahlangana naye, he had a divine appointment with her ukuthi he wants to deliver her. Amen bazalwane. Kodwa mangabekala uJesu donsa amafayili akhe uyawabalekela wesifazane. Usethi ngiyabona ukuthi wena kahle kahle umprofeti. Thina ke okhokho bethu. Haleluya. Amen. Babekhuleka kule ntaba. Kodwa mina nithi indawo yokukhuleka iseJerusalema. Haleluya. Amen. Haleluya. Mama sifunda siyathola ukuthi le ndawo aphuma kuyo lo wesifazane iSamaria, it is of the northern kingdom. Amen bazalwane. Ngoba umbuso wakaIsrayeli bonke wahlukana kabili. Amen bazalwane. Bese the northern kingdom
yayinoSamaria phakathi bese the southern kingdom yakwa-Israyeli uJuda wayengasezantsi. Amen bazalwane. Bese ikomkhulu labo kwakuyiJerusalema. Usethi-ke lo wesifazane, ngiyabona ukuthi wena ungumprofeti, lalela-ke. Thina okhokho bethu babekhuleka kule ntaba. Nina nithi indawo yokukhuleka iseJerusalema. Amen bazalwane. Amen. Ngoba esemdlulisile kahle uJesu lenkathi lo wesifazane beqala bekhona ukudonsa-donsisana. Kuyaqhubeka lo ukudonsa-donsisana. Hallelujah. Amen. Qhubeka mfethu 21. uJesu wathi kuye, sifazane, kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningasayokukhuleka kubaba nakule ntaba naseJerusalema. Siyeza wena sifazane isikhathi lapho le ntaba oyikhombayo nalo leli Jerusalema nathi silikhombayo kungesayokukhuleka kulo. Amen. Ngize mina njengoJesu khona into engiyilethile. Le nto engiyilethile iletha a shift in dynamics yokusebenza kaNkulunkulu. Amen. Njengoba wena ubona ukuthi kufanele ukuthi ukhombe ukuthi nina amaSamaria nikhonza lana, thina sikhonza lena, I am bringing a new dynamic. Amen. Ngoba siyenza isikhathi sesifikile lapho uNkulunkulu angasayi kukhule, umuntu engasayikhuleka noma ekhonza uNkulunkulu esentabeni noma ekulo iJerusalema. Amen. Hallelujah. Amen. Qhubeka mfethu. Nina nikhuleka. Okay, 22. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Hallelujah. Amen. Ngoba insindiso ivela kubaJuda. Hallelujah. Amen. Ngiyacabanga ukuthi owesifazane bezodideka ukuthi ukhuluma ngani uJesu mangabe esho kanjena. Kodwa uJesu wayekhuluma ngoqobo lwakhe. Ngoba uyena uJesu wayethunyelwe evele ezulwini eletha insindiso. Ukuzalwa kwakhe uJesu uzalelwa khona kwaJuda. Amen bazalwane. Amen. Okusho ukuthi insindiso uNkulunkulu ukhethe ukuthi ayivele kwaJuda ngaye uJesu Kristu. Yebo. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. Isikhathi siyeza ke kodwa futhi sesifikile. Yebo. Lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kubaba ngomoya nangeqiniso. Lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakhuleka kubaba ngomoya nangeqiniso. Khona izinto engithanda ukuthi siyinake lapha bazalwane. Ukuthi what triggered the conversation ukuze uJesu angene kule passage esekangena kulo manje. Hallelujah. Ngoba uma ngabe uNkulunkulu emisa noma uma ngabe uJesu exoxa nalo wesifazane, kubize ukuthi lo wesifazane akadonse ifile elokukhuleka kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Ukuze uJesu akhipheke manje esikhwameni ukuthi yini into engiyiphethe mina nengithanda ukuthi uyazi. Isikhathi siyeza ukuthi lapho abakhuleka beqinisile bayakukhuleka kuNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Amen. The trigger lapha ibe sekutheni lo wesifazane ukhulume ngendaba yomkhuleko wathi
lapho ukhulekelwa khona kulapha entabeni. Amen bazalwane. Wathi lapho nina lithi kufanele kukhulekwe khona yilaphayana eJerusalema. Amen bazalwane. Okuyinto ebenze njani ebahlukanisayo. Amen bazalwane. Kodwa usethi-ke uJesu mangabe phendula isikhathi siyeza futhi sesifikile lapho labo abakhuleka abaqinisileyo bafanele bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Amen bazalwane. From a physical location noma two physical locations owesifazane awakhombayo, the mountain and Jerusalem, uJesu uthi the time is coming where there is a shift away from the physical location to a spiritual one. Amen bazalwane. Hallelujah. Baya kukhuleka kubaba ngomoya nangeqiniso. Bazokhumbula abazalwane sibesafunda imuphi lo moya uJesu akhuluma ngawo la. Wayigcwele. Omuphi bazalwane? Agizwa? Omuphi lo moya uJesu akhuluma ngawo? Wayigcwele. Ngithi mina bazalwane the last time ngathi wona ngamawufunda iBhayibheli ngoba liyahlukanisa noma. Uma kukhulunywa ngomoya womuntu, it's a small cap S. Kodwa makhulunywa ngomoya kaNkulunkulu is a capital S. eBhayibhelini lesiZulu small letter M umoya womuntu, capital letter M umoya kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Mawufuna ukubona lokho funda qhubeka baba. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakhuleka kubaba ngomoya nangeqiniso. Ngomoya nangeqiniso with their own spirits. Hallelujah. Amen. Ngoba umuntu unawo umoya bese kube khona umoya kaNkulunkulu. Yingakho uma ngabe ufunda incwadi yabaseRoma chapter number 8 uthi umoya wethu ufakazelana nomoya kaNkulunkulu noma umoya kaNkulunkulu ufakazelana nomoya wethu. Amen bazalwane. Ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu. So lapho esifunda khona kukhulunywa ngomoya wethu, umuntu uyamkhonza uNkulunkulu ngomoya wakhe. Amen bazalwane. Yeah. Ngokuba ubaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. uNkulunkulu ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Yeah. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungu capital letter M. God is spirit. Amen bazalwane. Hallelujah. Yeah. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Amen bazalwane. Ngoba ukumkhonza kwethu uNkulunkulu, amen bazalwane, kufanele ukuthi kube yinto that transcends ukwenza ngokomqondo. Kufanele kube yinto edlulelayo ekuthenini ukwenza noma ukukhonza uNkulunkulu nansi pattern engiyaziyo yokukhonza uNkulunkulu. Kodwa kufanele ukuthi kuhambe kufike lapho khona kungasa operate ngokomqondo womuntu, kodwa sek-operate ngokomoya. Amen bazalwane. Uma ku-operate ngokomoya, it speaks to a cultivation of the relationship between the two spirits, my spirit and God's spirit. Amen. If this kind of relationship is not cultivated, it's impossible to put a
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba umuntu udinga ukuthi ekwenzeni kwakhe konke. Ingakho lithi mawufunda khona ku Romans chapter 8 lithi umuntu has a spirit and flesh. Bese mawufunda incwadi in Galatians uthi the two labor against each other. They are